sengikhona ey'ndabeni zokuthi ezakamuva kwenzakalani ePhalamende sesikuphi, ibheke kuphi, iy'nguquko ey'khona nezobunhloli nanokuthi izinto siyishintsha kanjani kulokhu esesikubona okunye okwenzakala ngaphandle ukuhlukaniswa kobumbano labantu abamnyama babe zicucu zey'nhlangano. Kodwa-ke sengikhona. Ndabezitha. Hayi baba ngitetele usithathu sibekele baba, ngiyakhumbula last time sasigcina ukukhuluma wawusinikeza i-assignment esayifeyila thina ngoba kwaba kuningi kakhulu baba, sangakwazi ukuthi sigcine siphase i-assignment osinikeze yona. But njengamanje baba sicela nje usithathu sibeke ukuthi ePhalamende kwenzakalani ngamanje, iziphi inhlelo. Ikhona enye ividiyo yakho nje, ayakhala amakomandami lathi uthe ukhuluma nge-corruption ukuthi utshela bayana bangahlaseka kahle wabotha akayizisi kahle lesho ufuna uchaze. Ngicela baba nje uthathe usibeke baba ukuthi ePhalamende baba njengamanje nikuphi nendawo, ngokomsebenzi uhamba kanjani, ikuphi esingakulindela baba ukona ngale okukona kwenzeka ePhalamende. Yes, ePhalamende kwenzeka izinto eziningi. Ngicela ukufaka ama-earphones so that kungezwe umsindo ukuthi uthwebuleke uphumele la. Kulungile baba. Hello, ngiyazwakala? Yes baba, uyezwakala kahle impela, uyezwakala baba. Okay, yeah. Ezakamuva sibuya esikhathini very difficult esingakaze sisibone. Khumbula ukuthi sinonyaka sisePhalamende, kodwa kukhona into ecishe yenzeka lena yokuthi sihlehlise ibudget. Akaze kwenzeke in the history of democracy in 30 years. Akakaze aphikiswe ungqongqoshe wezeyimali kunanoma yini esuke iphakamisile. Kuqale njengoba sekukhona uMK okukhomba khona ukuthi futhi okokuqala siba ne-black opposition eParliament in 30 years. Bekuhlale kuyiqembu labelungu eliphikisayo eParliament. Okusho ukuthi lento siyibiza nge-narrative noma isimomqondo noma ukukhuluma nokukhulumisa izinkulumo zasePhalamende, a narrative ehanjiswayo for 30 years ibihlukile kunale bihanjiswa belungu. Ngizoyichaza. Abelungu for 30 years uma bephikisa ePhalamende bebevikela imfuno zabo, bevikela amabhizinisi abo, bevikela ama-properties abo, ngoba i-constitution isiboshwe ngendlela abayithandayo. Uma nithi nginamanga uhamba nofuna inkulumo ka the late F.W. de Klerk ithi ningakhathazeki ukuthi ukhongolose usethathe izintambo zombuso, ngoba indlela i-constitution esiyikhande ngayo siyikhande ngendlela ukuthi ivikele impahla yomlungu, lokho uchapter section 25 othi protection of the property of the minority. So for 30 years abelungu ke bavikela leyo mpahla ke leyo ukuthi kungathintwa umuntu. Kwenzeka imbedu mehlwane in 30 years la sebethi ke manje bayabuya emandleni ke sebezothathela nokhongolo samandla. Bayikhanda into yabo, bayikhanda bathena sebeyiqedile bavukelwa uNyendle bevukelwa uMK. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi sekukhona izinto abelungu abangeke basakwazi ukuzenza ngoba sekukhona iqembu eliphikisayo kwabaphoqa ukuthi bahambe bayohlangana ke manje nalabo abantu bebebagxeka khathi bekhankasa last year nge-29 zikaMeyi. Sekumele bayohlala nokhongolose lona bathe ucorrupt, lona bathe akamuhle, lona bathe uyahluleka. Namhlanje sibona umbimbi
olungajwayelekile omnyama nomhlophe behleli ndawonye, hayi ngoba bebuyiselana impahla ebabetshontshele zona. Bahlezi ndawonye, kusho ukuthi nokhongolose kukhona okwakhe bekwenza okungaphansana kwalokho abelunga bebekwenza. Sevikela lokho obukushuthekile iminyaka u30 nawe mlungu, lokho obukuvikela sekukhona umuntu ozokuphikisa insuku zonke, sekuzomela nibone niphuma kanjani. Kuqaleke ngebudget. Ibudget abelungu bathe sebewumbimbi benokhongolose, kodwa bayithuka sebephikisa ukhongolose obayenzele ihlalo ukuthi bangene babe wongqongqoshe. Ungajwayelekile, angithi bajwayele ukuphikisa namhlanje, kodwa bafuna ukuphikisa kodwa bekuyo into ngoba uhlelo beluthi sekuyisikhathi sokubusa komlungu. Hamba uye emazwini kaFervoet 25 years ago wathi, not even 25 years ago, you left actually is from ngesikhathi sokubusa kwakhe oku 1965. From that time, before he died, washona nge-6 September 1966. Umeshona ubeka isiprofetho esithi mhlazana umuntu omnyama enikwa ithuba lokubusa angeke adlule eminyakeni o25. Yothi emva kweminyaka o25 bese buyisela izwe kumlungu. So bebezokhanda leso siprofetho mbumbulu ukuthi hayi umuntu omnyama usedlile naye usekutholile abekufuna, kanti hayi umlungu kunezinto ezingaphelile lapha abafuna ukuyiqhubha abangasakwazi ukuyiqhubha ngoba kwakuseku unstable ukubusa komlungu ngenxa yonswinyo oqhamuka emazweni. So kuqala ngale budget, le budget ke yaya sayiphikisa kathathu iloku ihlehla. Ingozi iSouth Africa ebisilengela kuyona eyokuthi ukube uJuly uphele singazange siyiphasise iappropriation budget yezwe, bese kuzophoqa ukuthi from next month izwe lisebenze ngesilinganiso sebudget ya last year futhi bangadluli ku10% emalini eyaphasiswa, okungagcina sekukhokhela abasebenzi kuphela kodwa awusekho authorized, awugunyaziwe ukuthi usebenzise imali noma uyikhona uyibona isebhodweni awukwazi ukuyithinta, umthetho awuvumi, kumele uphasise lento ekuthiwa i-appropriation bill, okusho ukuthi ukucazwa kwezimali becazela iminyango nezikhungo zikahulumeni, bese kuba futhi ne-division of revenue bill, okusho ukuthi izigaba zikahulumeni unational, uprovincial no-local, wonke lezo zinto fanele zenziwe ngokomthetho bese ke ziyangena ziphasiswe. Manje njengoba sekukhona uMK ophikisayo, basenkingeni ngoba manje sesiphikisa nezinto ebebethi bafuna ukuyidlulisa, so bebesengcupheni izwe belizongena kulesimo ekuthiwa uArmageddon. Kusho ukuthi ke manje uwafa lapho uhulumeni usuyobhidlika, kanti vele belungu basihlose ukuthi ubhidlike. Nawubhidlika ungena kwabe kucabinet, hayi ngoba bethanda umuntu omnyama, bangenela ukuthi bazosunduza ohlezi esihlalweni umlungu ayithuke sephethe steering noma seshayela inqola ebingekakhongolose, kodwa ngenxa ukuthi khongolose uyancetheza ngalamavoti u86 ezenawo izihlalo ukuze bakwazi ukuthi baforme ugovernment of national unity according to them. So ile nto manje ebesibuya kuyona, kodwa ke coming back, going forward, sonyakeni ukuthi siye kuhulumeni wasemakhaya. Uhulumeni wasemakhaya nawo kusho ukuthi uzofinde nawo uthathe isimo sika government of national unity, kodwa kuzobonakala ukuthi kuzoba njalo na ngoba uMK uzamile ukungenisa kuma VD amaningi eindaweni zabantu. So okusho ukuthi ke wafa. Okunye uthi umyalezo wethu ke kubantu is that omasipala thina nasiwuhumusha umasipala sithi isizinda senkosi. 2, inkosi enomkhandlu wayo. 3, umkhandlu onenduna. 4, bese uba nesigungu esibusa leso sigodi noma leso sizinda senkosi.
of which is exactly a replica noma umfuziselo lona othathwe uhulumeni wasemakhaya. Kukhona izinto ke ngiyikhanyisile lapha emnyangweni wakaCocta. Okokuqala ukuthi amakhosi ashiwe ngamabomu ngaphandle okubusa komasipala. Ngikususela phi lokho na? Hamba uye emhlanganweni wokugcina weshamthetho sakwaZulu before 1994 wanquma ukuthi amakhosi awu-300 ngaphansi kwesilo azobe phethe umhlaba olinganisela ku-3 million hectares of land. Kusho ukuthi lo mhlaba usungawucaza ngokomasipala ukuthi ngaba amakhosi abusa kubo bonke omasipala kwisifundazwe sakwaZulu Natal. Kodwa benza sure ukuthi ngo-96 nabekukhanda isigaba samakhosi uchapter 12 abawafaka amandla amakhosi. Okwesibili abasifaki izizinda samakhosi, kodwa kunjalo bathatha izinto samakhosi bayosifaka kuchapter 7. Uchapter 7 ilona ogunyaza omasipala ukuthi babe khona babuse endaweni zabo, kodwa ubusa umasipala akasokile, akahluzile, akabuyisile amagunya amakhosi, usaqhubha ngamagunya esikhathi sencindezelo. Sikushintshile ke lokho manje ngokwemfakela esiyenze kwi-white paper on local government lena izophelelwa isikhathi njengoba kuphela uJuly. Sifaka zona lezi nguquko ukuthi akuguquki uhulumeni uloke ekhuluma into engekho ethi usebenza namakhosi. Ngokwezomthetho awukwazi ukuthi usebenza nami kodwa ungangitsheli ukuthi amandla ami ahamba afikephi. Ungangitsheli ukuthi isabelo mali sami sihamba sifikephi. Ungangitsheli ukuthi ngibusa ngithatha inqumo emkhandleni wami. Inkantolo yami iyakwazi yini ukuthi yaziswe ngenqumo ezenzeka ezindeni senkosi? Konke lokho akukho. I-tribal court kuthiwa ingeni kwinkantolo yasentshonalanga bese kuthiwa izwe liphethwe ngokwenkantolo yasentshonalanga, hayi ngokwenkantolo yenkosi. Ziningi izinto ke ezingalungiswanga, kodwa kulokho kuthiwa hayi sebenza namakhosi besho ngomlomo. Unawusufuna ukuthatha imali unikeze inkosi, kuthiwa no, umthetho awuvumi ukuthi sikunikeze imali. Uthi wena hayi bongani indawo yami nje, kuthiwa yes indawo yakho kodwa i-constitution ayisho njalo. Uphinde futhi kuthiwa indawo yenkosi yilena ekuthiwa ngokwama-bank it's unbankable. Kusho ukuthini u-unbankable? Kusho ukuthi asikwazi ukuthatha imali ebhanki sikunikeza inkosi ukuthi yenze intuthuko endaweni yayo. Kodwa nasi isimanga, endaweni yenkosi kutholakala ukuthi kunama-minerals. Kodwa iy'nkampani aziyeki ukuyongena zifohle endaweni yenkosi lena ekuthiwa i-unbankable, kodwa amabhenki ayinika inkampani imali ukuze iyogubha ilahle, igubha igolide endaweni yenkosi, kodwa kuthiwa inkosi ayikwazi yona ukwenza njalo. Yindida-ke lena lento ekuthiwa i-contradiction in law, ukuthi endaweni ebizwa ngami uma ufuna umlando walokho hamba phela uye emlandweni we-Forced Removal Act. I-Forced Removal Act umthetho owashaya abelungu ukuthi bususwe abantu abamnyama ngendluzula emhlabeni yabo ukuze kuhlaliswe abamhlophe. Yikho namhlanje kulo lonke idolobha umuntu omnyama nenkosi abanawo umhlaba ogunyaza bona endaweni. Instead kukhona umasipala. Uma ngilibeka nje ngolimo oluqondile, umasipala udle umhlaba wenkosi. UKhongolose for 30 years uqhubeka la abelungu begcine khona. Akayiniki inkosi umhlaba wayo. U-MK kuzokushintsha konke lokho. Nasikhuthaza kabantu siya ku-local government election. Bengizothi mina umuntu nomuntu owazi ukuthi bawubukhosi basusa endaweni ethize, sithini ungehlulwe ukubuyisa abantu bakho ukuze kubuye indawo yenu, ngoba sesiyilalisela inkabi phansi ukuthi siliphenye ibheshu sinikhombisa ukuthi hayibo kudlalwa ngani lapha, ayikho yonke lento ibikhulunywa for the past 30 years. We need to change that. So sizothi ke manje asenzeni enye into esayigcina kudala. Ziphi inqolobane eindaweni zamakhosi? Amakhosi awasakwazi ngisho ukuphakela izizwe zawo. Inkosi ikhokhelwa istipend emhlabeni wayo noma ngokukhiqizwa emhlabeni wayo. Asishintsheni leyo nto manje. Siqale ngale mhlaba ekuthiwa ayikho bankable engakazi ukusebenza. Sinama contracts aqhamuke endaweni ezihlukene, amazwe afuna sikhiqize ukudla. Sizoletha insiza sikhiqize ukudla okuzodliwa yithina
bese kuthi okusalayo sinikeza amazwi angaphandle akufunayo esidlelana nawo. Ngani? Ngoba iyafuna indaba ye-MK ukuthi nenze njani nayithuka nivuka izolo kwasa kusasa niyiqembu eliphikisa kuzwelonke kanti beningakaze nibe khona nigudluza amaqembu asekudala ekhona. Lokho kukhomba ukuthi inkezo yenu enibusa ngayo ibusisekile, kodwa izodinga ukuthi abantu sibacathulise ukuthi kwenzakalani. Bese bejabulile-ke bethi ayi u-MK naye ngathi ivota no-GNU. Cha, into eyenzekile obeshayela uhlelo uCedric Frolik uthe sesiqedile ngephuzu lesine sesingena kwelesihlanu, kodwa abasetafuleni abagada izinkulumo nokuhanjiswa kohlelo eParliament bamkhumbuza ukuthi ayikhona into ongayenzanga ukuthi phela abantu bayaqinisekisa yena ukuthi bayavotela lesi sigaba saleli phuzu lesine na. Awuzange ukubizwe lokho, vele wathi sesiqedile wadlulela phambili. Umthetho kumele uhambise ngendlela, uma ungahambisanga into yakhe ayipheleli. Kanti thina sesilungisa ukuthi kuleli phuzu lesihlanu sifuna ukusekela ukuthi akumiswe phela isithangami esizophenya le nkulumo kaMkhwanazi. Leyo ke siyayixhasa, siyayisekela ngoba izosenza ukuthi sikwazi ukuphenya ibheshu kuhulumeni ukuthi nazi-ke ezingangani nangumkhwanazi oqhashwe yinina kodwa ophenya ibheshu ukuthi anihambise izinto kahle, nisebenza negebengu, nisebenza nabantu abadayisa idakamizwa bedayisela isizwe, akuhambi kahle. Uma nisebuza ukuthi niyasixhasa yini lesi siphakamiso-ke, thina siphendula uyisiphakamiso sephuzu lesihlanu, kanti bona sebedecide ukubuyela emuva kwelesine beqedela ukuhambisa uhlelo iprocedure. Kuze bayibuze kabili kuse kubonakala ukuthi hayi ngathi asikhuluma into efanayo. Sase siyilungisa-ke, naye wayilungisa usihlalo umhlangano ngoba akakhona angakwenzanga kahle, wayeseke eyilungisa. Kodwa manje osekugqamile ukuthi engazathi nina nivote ne-GNU, cha akunjalo. Kodwa phela ngoba imedia ayimthanda u-MK, futhi phela imedia-ke iphethwe yilo baba esifuna ukumphenya ibheshu ngezomnotho ze-South Africa. Yingakho-ke kugcwele ukuthi hayi benza ukuthi basina ngalelo thambo, kodwa-ke akunjalo, kuwukuthi sixhasa futhi uMkhwanazi okubamise kabi nalokho. Sengiyadlula nje ngithi nginihlambulule ngoba abanye benu mhlawumbe abayithola ngencazo ecacile. Siyabonga kakhulu nje, siyabonga koNyambose kuloko ukuthi udlule ngoba uma ngabe nathi sithola sicosha ukuthi hayi engathi iphutha lile kuyena impela lo nje bebengasizwisisi kahle, kodwa ke isinhle kakhulu mangabe iqhamuka nani ebekade nikhona niyingxenye yayo ekuteni nikwazi ukuthi nikhulume ibonakale. Siyabona Nyambose ukuthi uyakhuluma nge-corruption, kodwa ngathi akuzwakali kahle hle. Kwakutheni laphayana baba? Ngoba kuyezwakala ukuthi akhona ama-point okade wa-raise ngendaba ye-corruption, kodwa engathi u-chair ayizwisisi kahle hle. Kwakutheni baba lapha? Okay, ngoba umkhonto uyasebenza yabonakala. No, nansi indaba laphana besiye kulento ekuthiwa i-parliamentary oversight, kusho ukuthi ukuhambela izifundazwe sibuke nje isimo sokusebenza komasipala ukuthi baphatheke kahle, bese sibuka phela nokwamakhosi. Lapha eFree State kunembedu mehlwana, omasipala ababalela ku-24 ba-dysfunctional, kusho ukuthi abasebenzi kahle. Ngale ndlela okuwukuthi sekuze kusetshenziswe imali yempesheni yabasebenzi ekufanele ngabe iyadonswa emholweni, ibekelwe isikhathi esizayo ukuze umuntu nayesethi ufuna ukuthatha umhlala phansi akwazi ukuthi sekukhona umbelo ogwansile ngokusebenza kwakhe. Into esifike sayithola lapha sithola ukuthi hayi sekusetshenziswa yona imali yabasebenzi iphinde ibhubhudlwe ekuhambiseni izinhlelo zikahulumeni, nazo ukuthi naseyihanjiswa kunalento ekuthiwa-ke ishuthi isixaxambiji sabantu bamabhizinisi. Lapho-ke sengifaka abamhlophe ngoba angiwabona amabhizinisi wabantu abamnyama kuyiwona aphakela iy'nsiza kusebenza komasipala ezweni lase-South Africa. Abantu abanamabhizinisi abelungu, kodwa into abayenzayo bafike banikeze ukhomo bathi
khoma uthatha nayo impahla uhambe uyofaka isicelo sokuthi wena unama yellow machine, imishini engakhanda imigwaqo, bese sokwenza ngazathi lezi zinto ezakho ukuze kubonakala ukuthi umuntu omnyama uyasebenza. Sithi thina sinikeza umuntu omnyama kanti sinikeza umlungu. Umuntu omnyama uyisithunywa nje noma isiphaza. Sithola ukuthi lo monakalo wenzeka phambi kwesifundazwe isishayamthetho sasesifundazweni, ukuthi into izozimoshakala kumasipala wokuqala, owesibili, owesithathu, owesine, owesihlanu kuze kuyofika ku-24. Wenzani uhulumeni wesifundazwe kuzo sonke lesi sikhathi? Thola ukuthi khona into wrong. Okunye sikutholayo sithola ukuthi uma ubuka laba bantu abaphethe labo masipala bakhomba ukuba basha, okusho ukuthi engathi bafakwa izolo, okusho ukuthi ngalesikhathi sekuzwakela ukuthi siyeza njengekomiti elingamele indaba zomasipala, kwase kuba khona nokushanyela okwenziwayo kuzanywa manje ukuphicotha amabhuku ukuthi amiswe kahle, kwathothwa okunye kuyaphutsha. Uma ke uzokhuluma laphana esithangamini kufanele ukhulume iqiniso, ngoba nawuqamba amanga ufana nomuntu odelele iPhalamende wathi ufungile kodwa ukhuluma okungasikho. Kwabaphoqa ukuthi ke bakhuluma amaqiniso. Lapho uma ke iqiniso ukuthi hayi lapha samsanga kahle, lapha siyinikeza amabonus. Ngapha sithola ukuthi kunamabonus abawakhiphayo o-13th check. Usho ukuthi uthole mhlambe kabili enyangeni eqondana nokuzalwa kwakho, kodwa nawubuka ukusebenza kwalowo mkhandlu akukho lutho. Kodwa ngase ngiyayisola into ukuthi hayi lapha mina njengoba ngiloke ngikhala ngabangasese nje, yingoba ngibona bona kuyibona abafaka incindezi kubaholi bethu ukuthathana izinto nizise kumasipala, kodwa nase niyifikisile futhi kwamasipala ningazenzi ukuthi zibe ezikamasipala, mhlambe niyibhalise ngegama likaKhomo. Kuyabuya umasipala akasenzi kahle, akasenayo imali ngenxa yokuthi abaqoqi namali lapha ebantwini abahluphekile, bese kuthiwa hayi ke lona owumnikazi walezi insimbi nalezi imoto usedecide ukubamba ikhiye noma izihluthulelo zakhona, kusho ukuthi impahla ikhona kodwa ngeke nikwazi ukuyisebenzisa until ningikhokhela imali yami yonke. Nasibheka emgodleni imali engenayo akukho into engakanani, okusho ukuthini lokho? Umasipala ke asakwazi ukuthumela izinkonzo ebantwini. Inkinga sibhekene nazo, kodwa nansi indaba esekhudwini. Abelungu ngibabona seberana lento ekuthiwa yi-parallel government. Kusho mina phela ngiyifundele into yomasipala. Nangilalele nje bekhuluma ngiyezwa ngithi mina ayikhona akukaze kwenzeke kuyifundo zezomnotho nezeyimali zikahulumeni ukuthi kusetshenziswe izimali zabasebenzi ukwenza inhlelo zosuku nosuku. Okunye abelungu sebephumile kule inkonzo ezilethwa umasipala noma umkhandlu, sebezenzele amanzi abo, futhi bayabhora amanzi, sebezenzele ugesi wabo okungasese. Abantu bethu sekuyibona basele nomasipala ongakwazi ukuletha izinkonzo ebantwini, sekuthiwa hayi bashiyeni ngoba bamnyama bonke bazoyibona bathini. Abelungu sebenza ngazathi bona bamsulwa. Yikho ke ngiloke ngibuza ukuthi umhlaba ke abelungu bayawubuyisa yini eFreystata, ngoba niyayazi iFreystata ke isigodlo ke seapartheid lapho ukuzizothiwa nje iFree State. Amabhunu ayexoshwa amangisi eCape Town ngo-1820 base befika phakathi nezwe base bethi lapha izwe esibona ukuthi sesikhululekile, we are free from the rule of the British who were subjecting them. Base bebiza ukuthi Free State ngesingisi. Kodwa bafree kanjani? Ngoba bathola abantu abamnyama beSuthu laphayana, babagudluza beSuthu babawisela ngale emngceleni waseLesotho, babagudluza abanye babasa ngale eMaluti aphofungu, ukusho ukuthi ngaseyintaba zokhahlamba ukusondela eHarrismith, ukusondela koQwaqwa kanjalo oPhuta Dichaba. Yila uthola khona kunamaZulu amaningi abalela ku-45% population yase-Free State ababaleka futhi ngapha kwaZulu bawelele Free State. Yikho uthola izibongo zokhuluma lo Shabalala ondaba obani kodwa bakhuluma isiSuthu yingoba basemngceleni. Okusho ukuthi ke kuningi okungahambi kahle, umhlaba ubuyile
ngibaxolele nje ngaba ngibona ukuthi vele abazi lutho. Ngiyazi mina ukuthi umthetho sisekelo awabuyisile amandla amakhosi, awuvuma ukuthi amakhosi athathe inqumo esizindeni sawo lapho khona bedlelana khona nomasipala ngokwabelana ngomhlaba. Izinto eziningi ezingahambi kahle manje. Usihlalo ke phela ungaphansi kwengcindezi ngoba uyingxenye yeqembu elibusayo eFree State. Manje akwazi ukubonakala esina ngethambo lohulumeni wesifundazwe ngoba kufana nokuthi uyigwaza ngowakhe ngoba kuzobe kuphenywa ibhishu likaKhongolose. uKhongolose edlelana nabelungu, so abelungu nabo futhi baphinde babamashoshodzela beveza ukuthi akubuswa kahle eFree State, kodwa benzela ukuthi labo masipala bazokwazi ukuyithathela bona. Okunye okuzwakalayo ukuthi abantwana bamabhunu banokuqeqesha bakwenzayo okukhomba ukuthi kukhona itulo abalihlelayo lokuthi bawuthathe uhulumeni ngenxa yokuthi into eziningi sengezabo. Uphinde nezinkantolo zibhizi eFree State, abantu abamnyama phela befakana ezinkantolo. Kukhona nje umasipala othola kuno municipal manager ababili, kuno mayor ababili, konke nje kuhamba ngakubili. Yonke leyo nto ayikho emthethweni, baphinde bahole bonke laba bantu. Iningi into efuna ukuthi uMK avele enze ukhukhulela ngoqo ahambe lesifundazwe saseFree State, bese ke sihambele kakhulu labo masipala abo-24. Yona nto okuprogram of action ukuprepare for local government election. Bese kuthi ngasemakhosini lokhu kuke kukuze lonke ke amakhosi mawavuke ey'ndaweni abakholelwa ukuthi basuswa kuzona. Sithi thina uma singakwazi ukubusa lezo ndawo sosheshe siyiguqula indaba yokuthi amandla abuyele emakhosini, umasipala agcine sekuyi-administration center ukubheka nje ukuthi iy'nkonzo ziyafika ebantwini, kodwa umuntu othatha iy'nqumo ube yinkosi yaleyo ndawo. Kungani ngigcizelela leli phuzu? Ngokwe-report yakwaLand lena ka-1905 iveza izizwe njengalokhu sasingakhona ngaphambi kokufika kwabelungu. Lokhu akusikho ukubandlulula abantu, kodwa lokhu kuzosheshe kwenze abantu abamnyama sikwazi ukubaqoqela emhlabeni yangakubo okunencwadi yefa yaleso sizwe. Kulula-ke ukubumba isizwe, kulula ukwaba umhlaba wabela abomndeni wesizwe sangakini ngoba asikho isizwe singenayo into. Nalaba abangaveli siyabazi ukuthi bavela kusiphi isizwe. Nasesiqoqa-ke sesithi-ke mlungu ni-8% anikwazi ukubusa abantu abawu-92%. Akukho fair, akukho just. Asinixoshi, kodwa mina njengesifundi semthetho nokubusa kahulumeni ngizosebenzisa lento ekuthiwa ukuhleleka kwabantu ngokwezigaba zobuhlanga bazo nangokwamanani, demographic parity according to racial classification. Kusho ukuthi abakwaKhomo babehlala la bayisizwe singaka. Asibuke ukuthi umlungu uphethe okungakanani. Uthi umlungu uphethe u-92% womhlaba, abakwaKhomo baphethe u-8%. Akukwazi kuba njalo. Sesiyimisa ngokuhleleka kwabantu, nikeza abakwaKhomo u-92% equivalent of land, not because ubenzela umusa, kwakuvele kunjalo ngokomthetho wakho we-force removal waxosha abantu bakwaKhomo endaweni yabo babuyiseleke. Uma kungenjalo kukhona okunye okusina kokujeqeza umthetho usebenzisayo nawo futhi sizowushintsha ubuyele umthethweni wamakhosi. So kuningi okuzokulahlekela, siphinde sithi usikhokhele for iminyaka o-112 lokho kubiza nge-opportunity cost in economics, okusho ukuthi value of the forgotten opportunity, okusho inani elikulahlekele emva kweminyaka lapho impahla yakhe ithathwe omunye umuntu. Le mali ayikhandile kwiminyaka ebalelwa ku-112 years ufanele ukubuyelwa yileyo mali ukuze ulinganise izizukulwane zesizwe esaxoshwa emhlabeni waso, ukusuka kulaba abakaRupert no-Oppenheimer nabelungu bonkana babuyise umuntu omnyama ozalwa kulesi sizukulwane. Uyena onothe kakhulu ngoba uzobe enikezwa amafa oyisemkhulu abashona bekhotheme belwela izwe bengakazi balithola. Angime lapho. Hey Nyambose, ngike ngathi umuntu akaphatha ipeni nephepha abhale ngoba izinto ozikhulumayo
izinto ekumele uzibeke zibe umgodla ngoba lesikhathi esiphila kuso isikhathi esinzima kakhulu. Ukhona nje omunye umfowethu owake wakhuluma into eyisimanga wathi ubone umbono abelungu bebulala abantu abamnyama. Mangabe usubona ama-training lawa enziwayo njengamanje ayakukhombisa wona ukuthi ikona into eprepare-wayo la kuyiwa khona, kodwa thina njengendlu emnyama kubuka ngathi asiboni ukuthi kwenze njani. Nampa-ke ngayibosmake nangenyanyambose abantu bakithi abamnyama njengamanje abanye babo ngampela badidekile, basenethemba lokuthi mhlambe uhulumeni mhlambe lo okhona we-GNU ikhona into angayenza, mhlambe lo hulumeni mhlambe lo we-ANC mhlambe khona into engayenza, mhlambe lo we-IFP mhlambe khona into engayenza. Kuthini nje okwakho Nyambose kubo lawo bantu labo, ungabavusa kanjani ekutheni babone ngampela iqiniso, ngoba konke osukukhulumile kusobala njengamanje nangumuntu nje amantidekile ucabanga ukuthi iqembu lakhe lingcono noma lingenza kangcono. Uthini ukuphawula kwakho kuloko Nyambose? Angizoyibeka nje iqonde. Yebo, Sekubhedile manje, sekubhedile manje. Kubhedile manje. Angithi ngikhuluma ngisembizeni. yebo, Ngizothi onganakile manje iseyikho ukuthi ke usulimele kakhulu. Ongavukile manje uyovuswa ngomlilo. Ngoba kuhamba kanjena ke. Lapha ku-GNU ikhohlisana ihlomile. Ama ministers e-DA ngiyacabanga 6 aphethe leyo mnyango. Lawa we-DA asevele afike ashintsha yonke into ebiyenziwe ukhongolose for the past 30 years. Angena laphana abopha amabhawodi, amanye ayawaqaqa amabhawodi ukukhumula ipani ukuze bazohlohla inhlelo zabo ngokwemanifesto nezithembiso zabo ukuthi babethe bazokwenza. Benza njalo abaluwinanga ukhetho, kodwa bangena ngenxeba ukuthi iguqile iwe ngophondo ukhongolose. Kanjalo naku-IFP, u-IFP usemseni we-GNU ngoba naye usesimeni sokuthi aqoqe lokhu angakuqoqa, abone ukuthi abantu angabagcina kanjani. Kodwa wafa bonke abantu baku-GNU nomunye usebenzele ekhaya ekuthenini adle nomndeni wakhe aphile noma adle neqembu lakhe baphile ukuzama ukubuyela ebantwini. Mangisho ke ngokwezombusazwe, the optics of politics. Bonke abaku-GNU sebedilute noma badunge umlayezo ebebezowusa ebantwini ukuthi nizothini ke ebantwini njengoba siya kuhulumeni wasekhaya. Nizothi umlungu right, nizothi umlungu akaqhubeke asicindezele, nizothi umlungu akaqhubeke umlungu uvele uncinca amafutha ucindezele thina sonke. Selimnikeza lento ekuthiwa ama-executive powers ayoshintsha upublic works. Upublic works uphethe ama-state asset, okusho ukuthi izakhiwo zikahulumeni, uphethe ama-properties kahulumeni, okusho ukuthi yonke iminyango iphakelwa upublic works ngokweyikhungo izakhiwo lapho behlezi khona. Seninikeza umlungu we-DA ukuthi aphathe lo mnyango. Bese uthatha umnyango very senior according to public management, umnyango ophezulu ophethe indaba zabantu, uHome Affairs, unikeza umlungu. Anginikhombe ingozi ekhona njengamanje. Lo mlungu njengoba lapha kwa-Home Affairs usehambe waphasisa into yecala elifakwe yi-DA elithi abelungu abahamba ngo-94 beye phesheya ngoba bebona sekuzobusa umuntu omnyama ukuthi izwe lizohloka. Uthi lo mlungu lelo cala sebeliwinile abe-DA ukuthi
makuguqulwe ubuzwe balobo belungu babuyiswe eSouth Africa babalelwe ku2 million. Okusho ukuthini lokho na? Kusho ukuthi kwi-voters roll nangabe sesiyokhethweni kukhona belungu abawu2 million abazoshuthekwa. Kodwa labelungu balethelwe ukuphakamisa isibalo samavoti abelungu. Ukuthi ke manje bezogcika ukuthi into ababeyifihlile eSouth Africa for the past 30 years sebengabuya bezoyiphatha ngoba sesiphethe thina singabelungu sinikezwe neminyango eyisithupha ebalekile iminyango yakhona. Banikezwe umnyango wezemfundo, banikezwe public works, futhi impahla kahulumeni, banikezwa u-deputy position ko-finance, banikezwe u-agriculture ukuthi ukudla sesiphakelwa abelungu futhi. Akaze emlandweni wokubuswa kwabakhosi amnyama ukuthi inqolobane zigcwaliswe ukukhiqizwa okwenziwa umlungu. Ichilo namhlanje ukuthi umkhiqizo wezwe lento esithiwa i-food security isiphethwe umlungu ozoqhubeka la begcine khona ekungabuyiseni ke impahla yemakhosi engabuyanga. Imhlaba lena ekhiqiza kakhulu ukuthi ikhiqizela isizwe amanga lawo bakhiqizela inkampani zabo ezinama contracts okuthumela ukudla phesheya ukudlula isimo sendlala esila eSouth Africa. Now, which means ubaba uRamaphosa uphisane ngezihlalo ebesingenza kangcono ukubuyisa umuntu wavela wathi abelungu abaqhubeke babuze. Usho ukuthi ubaba uRamaphosa uzofakazela uFerwood inkulumo ayikhiphe ngo1966 ukuthi umuntu omnyama nasekudlula u25 years uzothatha izwe alibuyisele kumlungu ngoba seliyamehlula ukuliphatha. Kodwa kalibuyiseli ngoba ekholwa iziprofeti, ubuyisela ebelungwini ngoba kwavunyelwana kanjalo ukuthi umuntu wethu kodwa sizomfaka phakathi lento siyibiza ngeTrojan horse. Kusho ukuthi ihashi leli lithunyele enkanjini yezitha bese naselingaphakathi lizale liba amahashi amaningi, izinqola zamahashi ezithi uma igijima uzwe ukuthi kunebutho elizayo elizosihlasela bazondivukela ngaphakathi. Nasebelapha phakathi kwicabinet abelungu sebeyakwazi nokucosha ezobunhloli ukuthi abantu abamnyama abahlela ukuthi nokuthi asihambe thina ngaphandle siwa sibacebise ukuthi nokuthi. Bashilo kuDonald Trump upresident wase-US ukuthi bayikhandela iGNU kusho ubaba uCNZ bayikhandela ukuthi kugcinwe abantu beMK bengasondeli esihlalweni sokubusa eSouth Africa. Okusho ukuthi ukulahlekelwa amavoti ethu kufana nento ehleliwe ngoba nakhu sebetshela nomongameli engathi babika kuye. Angimangali vele ngoba izwe lase-South Africa according to incwadi le ethi South Africa Incorporated Oppenheimer Empire likhomba ukuthi libhaliswe njengenkampani yangasese e-USA iphinde libhaliswe nase-Britain. Libhaliswa yibo labe belungu abasigolombayo uRupert no-Oppenheimer. Okusho ukuthi-ke siphethwe yibona. Ukusukela ngo-1988 waye-owna yonke into ehamba nenyakazayo eSouth Africa Oppenheimer. 35 years later kusesenjalo akushintshile lutho. Yizo ukhongolose ethi ubebusa for 30 years. Kodwa umnotho akakaza unyaze ngoba kuyizinto esavumelana ngazo ukuthi nako kuzolahlekela abantu abamnyama uma bethatha izihlalo eParliament bazolahlekelwa yilokho nalokho. Ngingahamba ngize ngisole nento yokusha kweParliament. Ukusha kweParliament bekushiswa imiqulu thizeni eveza ukuthi kwavunyelana ngani ngaphambi kokhetho lokuqala ko1994. Sebesola indoda eyilalela estradini kuthiwa yephethe oDalmede iphethe yini umentshisi ongakanani ongashisa iParliament elingangaleliyana. Amakhamera ayekuphi, amaphoyisa ayekuphi ngoba iParliament is a nodal key point, which means indawo efanele ihlala iqashiwe. Kodwa ngalelo langa kwakulela amaphoyisa, kwalela amasotsha, kwalala ezobunhloli, kwalala wonke umuntu, kwacinywa amakhamera. Hawulasha iParliament ukuthi indoda elele ehlala ibonakalile lapha estradini. Nizoyikholwa leyo nto ngoba phela ninjena nina. Kodwa nje into nje engazwakali. Ngizothi ke alikho ithemba bamane bayalikhanda
baphazanyiswe u-MK abangazi ukuthi uvele kanjani bese behleka bodwa. Yingakho esephoqeka umongameli ukuthi akasale sebanikeza imvushwana ukuthi okwesikhashana, kodwa bayamngcofa insuku zonke ukuthi abamsunduze manje esihlalweni kungene bona. Siqaphe nalokho. So into engenzeka kufanele niyigade ukuthi nina nizobheka ukhetho luka-2029 uvela izinto phakathi nawo lokubusa kwamanje no-2029 ubone sekuqhwakele umlungu esihlalweni ubaba lo uRamaphosa nanithi nifuna ukumkhipha bese kuthiwa ayi ngenxa yamavoti ethu esiwafakile nathi la akwazi ukubuye kubuse umuntu kaKhongolose. Bukani imess eniyenzile, siyazama ukuninakelisa ukumosha kwenu. Besha belungu njalo benamanga ngoba abazange balibuyise izwe ebantwini abamnyama yize sekuthiwe uBaba Mandela usikhululile. Bagodla amandla omnotho, bagodla ama-properties. Nginabo ufakazi kungqongqoshe wokuqala owayephethe uPublic Works owakhala ngokuthi kwalahleka i-asset register of the state. Sayibona leyo asset register sivumbuka ngabelungu. Wonke umlungu se-own isakhiwo sikahulumeni, wonke umlungu se-owner amaplaza, wonke umlungu senesiqiwi, wonke umlungu senento. Kanti lento ngokwezombuso wezomnotho yile nto ekuthiwa ama-factors of production. Usho ukuthi umlungu unayo into yokuhweba, umlungu unayo into angahweba ngayo kuhulumeni wabantu abamnyama ajika acebe njengoba ecebile eminyakeni ewu-30 after kubuse umuntu omnyama. Umuntu omnyama wavela waba uphuya wasemshwazi. Ayikho-ke ithemba elilindelwe. Ithemba elikhona ilelo kubhukula sisukumeni sonke sizwana. Akuseyona indaba kaNcamalala manje. uNcamalala uthi hawu nina kanti nifuna ukulwelwa yimina nje ngaso sonke isikhathi ningenza umuntu omubi ukuthi umuntu obhedayo uNcamalala. Cha, nongaboni manje kufanele abone ngoba usuzolahlekelwa nalokho obuqoqile ngoba sekuphethe umlungu udayisa ama-properties estate la, udayisa izakhiwo, ufuna ukukhanda imali umlungu bese athi bukani nje esikhathini esincane ngingene kwikhabhinethi sengikhandela uhulumeni imali. Akakhandeli nina, uyikhandela ukuthi igama elihle naye ebantwini athi bukani uKhongolose ukuthi ungcole kanjani. Usho uKhongolose lo owamvikela ivikela impahla ayethe yena makangaphucwa yona kwaze kwafaka isigaba ku-section 25 esithi protection of the property of the minority, okusho ukuthi ukuvikelwa kwempahla yabantu abayingcosana. Namhlanje usemenza mubi uKhongolose lo nizolo 30 years ago wathi siyabonga uKhongolose, waze wabonga nakuMandela baze bathela kwi-foundation kaMandela bemnika imali. Babonga ukuthi waze wasivikela kuyindlavini zabantu abamnyama abebefuna inkululeko kodwa wasisiza, wangabanika inkululeko, wabanika ithemba elithi ake nisinike ithuba khona into esizoyenza. Phelele u-30 years ayikho into eyenziwe. Ibiza ukuthi umuntu omnyaka avuke, kubiza ukuthi amakhosi mawasukume, indlunkulu mayisukume ikhombe indlela, ngoba uma thina sisukuma kuthiwa niyambona uzolapho seqoqobala umbuso, kanti mina ngiyayibona indlela. Kodwa manje uma abaholi bengayikhombi indlela ngenze njani? Mina ngithule yini noma ngihole phambili? Nasengihola anizukungisola yini ukuthi nangeseqoqobala amandla kanti thina siyazi ukuthi ubani ophethe intambo? Indaba ukuthi naku inhlakaleli phambi kwethu manje asikwazi ukuthula. Kumele sisukumeni. Iy'nhlaka zamakhosi isikhathi sabo manje. Imali ekumele siyi-charge uRupert no-Oppenheimer iminyaka nohulumeni wase-England konke abasenze khona kuyabalwa, siyakubala lento esiyibiza nge-opportunity cost, mabakhokhe ibuye into. Kusho nini? Hey, siyabonga nje kakhulu baba. Ake sithembe ukuthi bayezwa, bayabona abantu ngoba isikhathi esiphila kuso lesi esinzima kakhulu lesi. Ukudlala nokuthanda amaqembu lawa ethu akusebenzeli ngoba akusesiwona umdlalo manje, but ngizwa ngishawa uvalo mangabe uthi thina ndlemnyama siyobheka u-2029 kodwa bona belungu ngase kwenzeke kube khona abakhulelayo engakashayi u-2029. Uma ngibuka kuma-comment kukhona othi i-USA ihlelela ukusinikeza umongameli omusha ongumlungu. Angazi noma lokho kuyiqinisa kanjani lokho baba. Oh, angani iyayikhomba. Okay, ngizokuhumushela yona kanje. Okay. Leli cala lemali etholakala esofeni kamongameli lilengisiwe.
umkhumbula uSteenhuisen ngaphambi kokhetho wayelokethi bazoyivusa iphalaphala uma engakwenzi. Baphindile futhi kuthe bele phesheya kuDonald Trump uMr Whitefield usekela ngqongqoshe wezokuhweba okuwe-DA osekela ubaba uPakstown waphoqa ukuhamba naye abe ingxenye ye-delegation ye-America kodwa ehambela okweqembu lakhe. Kwathola ukuthi umongameli akamgunyazanga ukuthi ahambe. Yikho umongameli esemxosha. Yavuka nje bovu-ke i-DA yathi, "Oh, niyakwazi ukubaxosha bethu benze nje iphutha elincane. Abenu banamanyala angaka abawenzayo kodwa nibaxoshi." Base bethi sizonibamba kule vote ya last week or ya this week. Ivoti yokuthi khona eminye iminyango esingeke siyivotele. Uma ungaxoshi uMinister uNkabane obephethe uHigher Education. And then ubaba uCyril wayesenza itulo lokuthi enze ngathi uyamxosha lo Minister uNkabane ukuze iDA izothula. Kanti iDA bilwela lo oxoshiwe wayo uDeputy Minister. So into ebizokwenzeka ngoLwesithathu ile bebecuphe ukuthi uma uPresident engamxoshanga uMinister uNkabane bazokwenza ukuthi umnyango kaNkabane ungavotelwa ibudget yakhona. Umthetho waka-Appropriations Bill uthi uma ngabe ewodwa umnyango ungavotelwanga amaqembu aneningi majority vote, iyabhuntsha yonke ibudget yalo lonke izwe. Kusho ukuthi bekukhona ingozi ebilenga. Washesha wayipopola bamtshela wayilungisa. Kodwa hayi ukuthi uyipopola ngokukaKhongolose, uyipopola ngakwabelungu abasemva kwakhe. Ukusho ukuthi sesiku-autopilot ngokolimi lokushayela indiza. Kusho ukuthi lapho vele ucindezela inkinobho indiza ishayele yona wena noma ungayolala le emuva. Sesikuleso simo-ke. Isiyayihambela izwe kodwa selawulwa ilaba abakufake esihlalweni ngokwezitatimende zemali abayifakayo. Kanti befaka imali babeyifakela ukuthenga igunya lakho njengomongameli. Nakhona into esiyifunayo sizoyithola. Yikho ezinye imali zafakwa ukhetho lango-2017 sewudlulile. Usufakela nje ukuthi hayi nami ngiyaphonsa esivivaneni. Izokwenzani yonke leyo mali? Yenzela ukuthi abahamba nawe ubakhangeze kancane babehola ke nje every day angathi babeclaim istipend sika 5000 ababehamba nevote kababa uCyril kuyokhethwa yena ngo2017. So lento ke ezobunhloli enishoyo isekupossible ngoba uma engafuni ukusuka esihlalweni bazophinde bamenze lento abamenze yona ukuthi xosha lo nongomxoshi sokwenza ukuthi. So umthetho ke mubi lapho ngoba lo mthetho uphethe ilona okuwumthetho wabelungu. So bayawazi la ozohamba uhambe ukuvale khona. Yiko kuphuthuma ukuthi indlu emnyama mayihlome, indlu emnyama mayibe nekhaya. Nakuba sebekwenzile okunye baphinde bathi niyavuma yini ukuthi uMK yaqhubeka abuse ngalendlela yakhe engahlelekile engenayo inhlaka engayanga ngengqongqotheleni ukukhetha ubuholi. Izosebenza kuphi leyo nto? Sinenkinga entsha njengamanje, a new pandemic yokuhlukaniswa kwevoti labantu abamnyama benziwe icucu. Yikho njalo ukungasebenzi kwale system yabelungu. So uma ungakaluzwa ulimi lokushintsha nokuguqula indlela yokubusa uyibuyisele emakhosini, yingoba umlungu indlela yamakhosi akayiqondi ngoba ayizukumfaka ngoba sizobe sisebenza ngokwe-1905 Native Tribes of Transvaal document, Native Tribes of Natal, Native Tribe of Cape Colony. La umlungu waqopha umlando othi izizwe zayihlala kula madolobha kodwa yena umlungu wayengekho kuleyo mqulu. Siwuphethe ke lowo mqulu. So nasikhuluma nani sizobe sikhuluma ukuthi abakakhomu babehlala la, abakamthetho babehlala la, abakwabani yini sisebenzise lolo hlelo. Angithi sifuna ukuthi isikhahlela inja ukuze kuvele umnikazi. Nasi nikhomba ukuthi izwe lakini liphethwe ubani. Sesizoya kulelo dolobha uzothola ukuthi umlungu uthizeni uphethe izwe kanti lelo lizwe linegama nesibongo sesizwe
nesizwana sakini. Njengoba wena ungenamhlaba, njengoba uthenga ama-property, uthenga izindlu, uthenga ama-flat, uthenga emlungwini, umlungu owathatha umhlaba ephuca omkhulu bakho, wena usukhokha indodla uthi usu-landlord. Akukho ukuthi u-landlord la, onjani u-landlord onumuzi kodwa onumuzi emhlabeni wokhokho bakhe, kusho ukuthi uyisithutha, ukhokhela into yakini. Yo Nyamboza, hey kwaze kwanzima. Uyabona ukuthi ke lento eyisho wamncamalala ukuthi kubaleke kangakanani kushintshwe iconstitution. Sekuyacaca manje ukuthi banqala iziphi izinto ayekade ezibuka ezumngozi kakhulu, ngoba uyabona manje ukuthi iconstitution le yethu njengamanje ayimvuni kahle kahle umuntu omnyama, iyamcindezela umuntu omnyama. Umbuzo omkhulu Nyamboze, uma nixoxa nje namaqembu lawa amanye akhona kwi-GNU namanye kodwa ayakubona wona ukubaluleka, uyavuka unembeza kubona mhlambe nje waphela umuntu nonembeza, mhlambe uyahamba uhambe uvuke kuyunembeza ukuthi hayibo ingumuntu, kodwa kukhona kuvuke nje kubona nje okuncane ukuthi cha hayibo ake senze into right, ushintshe iconstitution baba. Hayi, ayikwazi enethambo ayikhonkoti. Bonke laba balapha ku-GNU lukhona uhla ekumele sinikeze lona le mali abayinikiwe ukukhankasela ukhetho. Banikelwana imali na wenzela ukuthi uma senenza inqumo ngemithetho nama-policies enwashaya ePhalamende nizokwenza okufunwa ongxowankulu abaphethe umnotho waseSouth Africa. Yize ukuwena inhloko yeqembu, kodwa uyakhumbula ukuthi imali yokhankaso uyithathe kubani. Lo muntu othathe kuyo-ke uthenge igunya nephimbo lakho lokukhuluma ePhalamende. Awukezi ukukhuluma-ke okungasikho, sizoliphenya ibheshu ukuthi wena waxhaswa yithina, sikuxhasela ukuthi hamba uphakamise iy'miso nemithetho ekanje. Bese kuthi la besinabo-ke ePhalamende, noma ungabakhulumisa bayadla ngithi. Kubo sekuyisinkwa lesi. Uma ebuka ukhomu ongaphandle, bese ebuka wena ongaphakathi, ubuka ukuthi kunesinkwa esingena ngensebenzo yami engiyenza lapha. Uma ngizokwenza lento esho ukhomu, kuzolamba mina nomndeni wami. Okungcono mina nendlu yami masiqhubeke sidle as long as umlungu esabusa. Bese kuthi umlungu nayesethi-ke manje sengiyalifuna izwe-ke buyisani futhi bazolibuyisela bona yibo bonke laba be-GNU. Unembeza banawo oyilowo ukuthi siyayibona into ekhulunywa ukhomo kodwa ngesilale sidle leyo nto. Okusho ukuthi isilambe manje eswini. Kungcono sidle manje kunokuthi ukhulumele inkulumo kaMthethwa ngoba izokulambisa isikhathi eside. Kodwa kubuhlungu ukuthi amakhosi oSgananda, oBhambatha kaMancinza bancamela ukufa. Khona inkulumo ebuhlungu engiyithola emqulwini engiyifundayo kulezi insuku. uNdlunkulu wokuqala kaSenza ngakhona kwakuthiwa uMkabi. uMkabi unkosikazi wokuqala owaphila esikhathini sikaSenza ngakhona waze kwafika isikhathi sikaKing Cetshwayo. Uthe ebona wonke amakhosi akwaZulu ebulawa phambi kwakhe njengo-Queen Mother okhulisa abalokazane bamakhosi lapha, wasethi ngingamane ngizibulale mina kunokuthi ngibone ubukhosi bakaZulu ubulawa, inkosi yakwaZulu ibulawa bokufika okungabelungu bembulayela izwe lakhe. Wathatha uMese wayinquma uqhoqhoqho wafela khona lapho intombendala. Yini ngisho le ndaba? Angisababoni abanaleso sibindi sokuncamela ukufa nokunokuthi baqoqoba lo umlungu. Abaningi bethu bathi kungcono ubadlana lo leselithola kumlungu kunokuthi ngiyibulala. Ngeke kukude kabi
intambo nangathi ngiyayilengisa ngamane ngiyibophele okhalweni kunokuthi ngiyibophele entanyeni. Nokuthi ngithathe umkhonto ngiwe phezukwawo angeke ngiyenze leyo nto. Kusho ukuthi sengihlaliswa isimo kodwa siyabheda isimo ngaphandle. Kubi ngaleyo ndlela. So uNembeza osesisele nawe ilona othi uma ngidlile mina nendlu yami. Ukuthi abanye bathini angisangeni kodwa umqondo lo awusufaka abelungu. Bawusho lo mqondo ngo-1835 ngezisekeli zikaFebruary uLord Macaulay ethi uma sifuna ukuguqula laba bantu sibacindezele asishintshe ezikamoya zabo sishintshe namasiko abo sibashintshe ne-education system sibanikeze amangisi. Uma sebeshintshile sebefana namangisi bazobe sebelungela ukucindezelwa amangisi. Kusukela ngo-1835 kuze kube u-2025, that is about 190 years. Sibe yilento amangisi ayinqoma eParliament ngo-1835. Nakho namhlanje siyakhuluma. Sesiyakhala manje sikhalela umuntu engathi khona umuntu ozofika asilekelele. Amakhosi asendulo athi ngamane sife. Isisho esithi uyadela wena usulapho kwakungakhulunywa nje kungcweka kumnandi. Kwakukhulunywa ngezidumbu zamadoda zilele phansi sigijima phezukwazo sithi awu nathi ngabe sesifile kodwa singakafi siyoyilwa impi kuvikela umhlaba lembijana esele nayo. Hey Nyamboze yazi kuthini Nyamboze ukuphawula kwakho nansi imayibuye iqhamuka isithubeni nayo izophazamisa. Siyabona ukuthi ifuna ukudukisa abaningi bethu lento yokuthi sihlangane yona ifuna ukusihlakaza. Uthini ukuphawula kwakho ngayo baba ngokubuka nje kwakho ngizokukhulula ngoba libide kankulu usuku lwakho namhlanje kanti sifuna ukuthi sikucele futhi mhlambe phakathi neviki nje ukuthi uphinde ubuye ngoba kuningi kakhulu okusembodlweni kuwe esikudingayo baba. Nansi mayibuye baba kuthini ukuphawula kwakho ngayo kumuntu ukuphawula kwami imayibuye inikezwa abaphethe imali ukuthi asithathe umuntu oneqhaza novelele nothenjwayo nohlonishwayo nohlakaniphile kodwa ufana nabo abamnyama. Umkhiphe ekunethezekeni kwakhe kokufunda nokweinhlangano obekuyo akholelwa kuyona. Umkhiphe bese umnikeza imali bese uthi uyazi ukuthi wena ungaba umholi oqotho ukudlula uNcamalala. Ngoba uNcamalala indlela asebenza ngayo ukwenza isiqoqoqo sakwakhe. Wena ungenza into engcono. Kodwa nawo ama-instruction. Hamba ke ufike uye emazikweni ayo iMK. Ufike uxebule nje abambadlwana abathize abazokulandela ngoba bayakuthanda. Ubese uphuma iqhubu noma uphuma ibhodo lakho. Kodwa bese uthi ebantwini wena ungakwenza ngcono lokhu okwenziwa lapha. Uma wenze njalo uyobusebenzile ngoba ubunye bamaZulu nabantu abamnyama bonkane eSouth Africa buyingozi kumlungu. Ngoba uma abantu abamnyama sebekhuluma ulimi lokuhlangana kusho ukuthi umuntu abazomkhakhabisa umlungu. Manje kufanele sisebenze singalali athi umuntu nje nasehlangene siphinde simhlukanise phakathi. Indlela yabelungu yokubusa ke yilena ke ukuthi ufike unikeze izikhali lona umngani uphinde unikeze nalo umngani wakhe izikhali bese ubaqhatha ngenkulumo eqhamuka komunye umngani uthi uyazi ukuthi umngani wakho njalo akakhulumi kahle ngawe. Uzwe nawe ushiselwa igazi ukuthi hey uyabona ke manje wena uyazi bengikwethemba ukuthi umngani wami kodwa ngiyabona ukuthi wena umngani wami. Bese ethi uyazi mina ngibona ukuthi uvela uhloma uhlasele manje ngoba uyakudelela lo muntu akakuboni.
bese uthweni he izikhali zokulwa nginazo wayethi hoyi mina ngingayizama izikhali ivele idedelane kumanje athathe ikhala ayifake kuwe neqeda ukuyifaka kuwe aphinde aye kuloyo ukuthi hey uyazi kunjobulele wena uhlomile ukhomo ngale manje uma ungathumela umuntu nje uyophenya lapha egarage lakhe akuzikhala lezo khali zicejelwa wena uzoshaya wena ngizwile indaba aze athwebula record uthi nawe ungayizwa indaba uthi wena damn it hey angivele ngihambe ngiyomshaya kodwa manje anginawo amandla athi hayi ngingakunika futhi nawe amandla hamba umshaye bese mele kuthini ngalesikhathi nilwa nobabili niyindle emnyama uyakhothoze masimini abantu abamnyama uyaqhofoza uyagubhila ehle uyagubha igolide kuthiwa isikhathi esimnandi sokudla izwe ingasikhathi kuliwa kodwa futhi uphinde kube wena ophethe umentshisi uphathe nowoyela uphathe neinsimbi nayo yonke into eshisayo nedubulayo nebhidlizayo ubanike bobabili bavithizane bayothi nase bephonsa neweni akekho omunye oyotshela omunye abanye-ke uquqaba luzobe libona ukuthi lishonaphi bazobe bethutha bethwala imithwalo beya ey'ndaweni zokuphepha njengoba babona abase-Afrika begcwele e-South Africa kuqalwe impi ezweni labo kodwa na usuyihlola impi umlungu wenza ngathi akekho kanti uyena oyiphakayo uyiphaka uhlezi ehhovisi elishaya umoya phesheya lapho okungandizi ngisho impukane yokungcola neyobuthakathi kubulalana lapha ukuze bese ephinde ethatha ikamera ekhanyisa lapha abantu abamnyama belwa khona bethi awubheke laba bashaya laba khathi belwa bathi ibambe ngakho so into kaMayibuye izothi qhatha abathanda uMK ubaqhathe nababethanda iMK asebethi bayiMayibuye bese ke uwenza ukuthi bakhuluma uthatha indaba ezisuka ngapha uzise ngapha uthathe ezangapha uyishonsele phakathi kwethu nje kunamagundwane athumela indaba kodwa ayithumela kubantu abanengcindezi nabanethonya kubaholi ukuze nayifika inkulumo ifike ithi hey angivele ngimshaye manje lo muntu ngumbulala khathi nilwa nje umlungu usevele uready useyazi ukuthi kulela chopha kunegolide kuleyanda kunewoyela kuleyanda kuna bese beqoqa abagcwalisa amaqoma abo bese bebuya futhi bona belungu bethi hayi yazi sifuna ukunilamula uyazi ukuthi sengikhuluma umlando walapha eDondotho yabona lapha kwaMthethwa ekwambonambe kunendawo ekuthiwa kuseDondotho leli gama ethi Dondotho alinawo ihumusho eliqondile esizulwini kwakuyisingisi kulwa uStimela empini kaStimela kulwelwa isihlalo uJohn Dan uJantoni ozala amakhaladi lawa segcwele lapha kwaZulu ewazala izintombini zabantu abamnyama ngoba waganselwa izintombi ezimnyama ewumlungu naye ethu wenza njengalokhu amakhosi enesithembu wayesethi uyabalamula kodwa isiZulu ke singekho kahle wayesethi hey you brother don't do that meaning umfowenu lona musukumshaya abakamthetho ngalezo sikhathi bayezwa ukuthi uyakwetiza umlungu kodwa bamuzwa kahle indlunkulu nekhohlo bese ke ethi omunye komunye uthini uthi Dondotho kwathiwa igama lendawo ke le siwa kuseDondotho konke kuthiwa don't do that don't kill your brother njengamanje uMayibuye noMK into efanayo nento yaseDondotho umfo beshayana kodwa bashayelana into engekho betshelwe ophethe imali ukuthi hamba omosha kodwa lokhu kumosha umlungu uzivikela yena ngokuthi abe nabantu abamnyama abazohamba naye kodwa ukuthi abhidlize into yomuntu omnyama ubumbano lomuntu omnyama luyi-threat kumlungu so ukuze uphephe hamba obhidliza uma kubiza ukuthi ufake imali ukuthi babulalane bashayane babhidlizane akube njalo kanti besithe akunciphe amaqembu amaningi abantu abamnyama umlungu ngale ufaka imali esikhwameni athi hamba ovula iqembu umuhle kakhulu into enamandla ungamangali uthola ukuthi vele konke sekubhalisiwe kodwa isizathu sizodoba
esizibeni esisodwa sizodoba umuntu omnyama, hayi ukuthi siyamlungisa, senzela ukuthi umlungu akwazi ukuningena phakathi afika athi MK mina yazi ngiyanisupport kodwa kuphinda athi kuma ibuye yazi mina ngiyanisupport kanti kusho indoda eyodwa, bese ke enibambela half clash athi wena ungahlangani nalo, wena ungahlangani nalo, mana ngapha wena ume ngapha, mina njengomlungu ngizonihamba phakathi, kanti nanihamba phakathi udukisa nenkulumo. Kwakunjalo impi yama-French neyamangisi ubakwa Rothschild laba sebeqoqobela umnotho womhlaba wonke, bathumela umlayezo ongamanga othi yahlula impi yaseNgilandi, esho kwabaseNgilandi, kanti ucuthele ukuthi ama-stock market azocollapse, amasheya adayiswe, izabelo zidayiswe ngamanani aphansi, kanti yena useredi ukukhongozela omuntu othi uyadayisa ngoba impi yaseNgilandi yahlula. Nasekubuya igama lethi yayihlula impi yaseNgilandi kuhlula ama-French, sekulate, wonke umuntu udayisile ama-asset akhe, wadayisa ngamanani aphansi, nanithi gwiqi useyavuka uRothschild sekuyena ophethe i-Reserve Bank yase-England, usephethe i-Reserve Bank yase-France, usephethe i-Reserve Bank yase-America, usephethe i-Reserve Bank yase-Italy, kanjalo waphatha lonke izwe ngoba inkulumo yakhe yathini, anginandaba ukuthi ubani ophethe izwe, engikwazi ukuthi olphethe ngizomlawula, wenza lokho njengamanje siphethwe uye sonke. Yilento-ke engingayisho ngoMayibuye no-MK. Yo, Nyamboza, yazi sidla